Jesu. Omama, obaba, zinsizwa, zintombi, neSunday school egameni elihle lenkosi uJesu. Ngiyambingelela. Hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Amen. Ngiyambingelela egameni elihle lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen. He was in agony. Amen. Hallelujah. Usethi-ke laphayana ensimini. Amen. Uyathandaza uJesu. Uthi Baba, uma kuwukuthi kungenzeka asisuke lesi sitho. Amen. Hallelujah. Ukube nje uJesu wathi khama bangisasiphuzi lesi sitsha manje ngaba sikho. Hallelujah. Uthi-ke kumele ubangihambe. Amen. Ngoba mangihamba umthokozisi uyeza. Uzoba kuwe nawe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. uJesu uyavuma ukuthwala ihlazo lami. Hallelujah. Uyalitholela ihlazo. Uyalitholela ihlazo. Amen. Ngoba uvumile wathi kumele uma ngihambe. Amen. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Bayafika bayamthatha. Hallelujah. Seshilo wathi kumele ubangihambe. Amen. Eduduza abafundi bakhe. Uyabaduduza. Usethi-ke hallelujah. Mabefika uJudas Iscariot ngoba wayesengenile omubi kuye. Ufika nabo bathola ihloti bathole konke nesizenze. Afuna uyazini bese kumuntu oyedwa kodwa bese abaningi. Amen. Hallelujah. Bese abaningi bahlabile baze baphethe ngisho nehloti. Hallelujah. Bakhansela ngoba bafuna ukumbona. Amen. Hallelujah.
bayawa bayavuka ukuthi ngithe ndifuna bani. Haleluya. Sifuna uJesu waseNazaretha. Athi yini nje. Amen. Ngoba la sefikile ihora. They were looking for him. Ukuthi bamenze noma yini long time ago. Selokhoqala ministry yakhe 3 years ago. Kodwa kwasefika isikhathi this time. Haleluya. Esethi ngiyawubeka mina. Yimina ngisinikela ezandleni zesono. Amen. Haleluya. Bayaya phambi kwa-Anasi. Haleluya. Amen. Uyafika naye. Haleluya. Liyathetha icala likaJesu. Amen. Aliphumelele icala likaJesu. Amen. Kuyaphindwa kuya kuCaphas. Amen. Wayesekulo uPilato. Amen. Bayafika nakuCaphas. Bayathetha icala likaJesu. Ngoba kufuneka bekiwe icala. Amen. Haleluya. Manje akandaqala. Kodwa liyapheka icala ukuthi lize libe khona. Amen. Bayasuka khona lapho masebeliphekile ukuze uyabona waya ku7 courts in one night. Haleluya. Amen. Ngoba kufuneka lithethiwe icala. Amen. Haleluya. uPilato uphethe kuphi? Uphethe Jerusalem. Liyayi icala eJerusalem kuPilato. Amen. Uyabona ukuthi le ndoda le yenza kanti. Yenzeni le ndoda yenza ngalutho. Amen. Haleluya. Amen. Yasuka icala kuPilato ukuthi ayaliye kuPeter. Alihambe manje. Haleluya. Amen. Seliyaphike seliyeGalile. Again icala lomuntu oyi-1. Haleluya. Naluthi haya kanakala uliphindisele emuva. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Wathi nje ngcono kungashawe. Amen. Bamshaya. Isizwi lenkosi. Haleluya. Nengalo yakhe yayingabhekeki. Lobuso bakhe bangabhekeki. Haleluya. Bayede inkosi. Amen. Bayibamba. Haleluya. Amen. Sekuze kuyasa. Liyathetha icala likaJesu. Akunakala bebona. Kodwa nje icala bebona esiphambanweni ukuthiwa inkosi yabaJuda. Amen. Inkosi yabaJuda. Amen. Haleluya. Sekufika lapho ekhuluma khona. Haleluya uJesu. Amen. Egameni likaJesu. Unamazwi awakhuluma uJesu esesiphambanweni. Haleluya. Amazwi omuntu oqotho esiphambanweni. Amazwi akhona amazwi omuntu oqotho. Haleluya. Othi kangifuni igubhe namunye. Ofuna kusindiswe ngisho izitha zakhe. Haleluya egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Sizoza ukuthi uJesu uthini ngoba unyakuzambara uma esethi forgive them. Haleluya. Amen. Amen. 5 minutes. Praise be to the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. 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 We are in a special time. Hallelujah. Praise Hallelujah. be to God. Hallelujah. Amen. I wanted to greet Pastor Zama, and his wife in Jesus' name. Hallelujah. I want to greet all the preachers with their wives in Jesus' name. Fathers, brothers, sisters and mothers in Jesus' name. Amen. Amen. God is a great God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God is a great God. We wanted to give glory to him today. Hallelujah. Because he is great. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. I want to greet all the visitors, pastors in Jesus' name. Amen. Amen. We are so happy that you are here, and we're happy to have you this day. In Jesus' name, praise the name of Jesus. We all welcome you again in Jesus' name. Praise the name of Jesus. Amen. It's a special day, Pastor. It reminds us about the death of our Lord Jesus. Resurrection. Hallelujah. The Bible tells us that
Jesus Christ, when it was time for Judas to betray Jesus, he went to these people and asked that, what would you give to me if I show you Jesus? Hallelujah. Then when they heard this, they became so happy, and they said, we'll give you some money. Amen. They promised him some monies. Praise the name of Jesus. Amen. And they did that. And Judas received the money to betray Jesus. Amen. We understand that Jesus went in a very hard time. It was heavy. It was hard, Bazarwan. It was bad, but it was worthy. Amen. It was worthy, Bazarwan, that Jesus could die. The Bible tells us that God gave his only begotten Son to the world, that whosoever believeth in him will never perish. Amen. Have everlasting life. Hallelujah to God. So we saw that Jesus was betrayed because Judas received the money and he sold Jesus. Amen. Now today we are towards this time. I wanted to thank God this morning. We are going to read the scripture, Luke chapter 23, verse 43. 34. We are reading, brethren, the Word of God. It's the book of Luke, chapter 23, in verse 34. The book of Luke, chapter 23, verse 34. Then Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do. And they divided his garments and cast lots. Hallelujah. Thank God that the book is read. Hallelujah. Amen. God is talking about forgiveness. Hallelujah. This time, when Jesus was crucified, the book says, he said, Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Amen. Hallelujah. Amen. For they don't know what they are doing. They were with him the time when Jesus was preaching in synagogue, was teaching. They were with him, but they didn't see him. They didn't know him. Hallelujah. Amen. Until when Judas went to them and said, I will show you who Jesus is. Praise the name of Jesus. I will show you. They were with him. That's why Jesus said to them, were you not there when I was teaching, preaching, but you didn't know, you didn't even understand and do anything. Amen? Amen. But in that particular day when they crucified him, the Lord said, Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Surely they didn't know what they were doing. Amen. When Jesus Christ he tried,
they created lots of stories. Creating lots of stories against him. Until then, the chiefs and the priests said, anyway, we cannot do anything, let's just let it go. Jesus may be crucified. They even asked for Barabbas to be released and leave Jesus inside. Hallelujah. Amen. But we thank God that all these things, God knew that it is supposed to be done. Amen. Amen. God knew that it was supposed, and it was with Barabbas did not have blood. He was not going to die for us. Amen. He wasn't going to die for us. Amen. But God knew that it was worthy that Jesus should go on the cross. Amen. When he went on the cross, he said, forgive them, God, for they don't know what they are doing. Praise the name of Jesus. Today, we are celebrating the death of Jesus. Hallelujah. The death of Jesus Christ. He died. He was blameless. They tried to find all kind of stories, but they had some stories created for him that could not even exist. But Jesus remained innocent. Hallelujah. He remained innocent in Jesus' name. So we thank God that this morning, guys, we are talking about Jesus, and we're talking about his death and his resurrection. Hallelujah. So I was given 5 minutes. I will give it someone else in Jesus' name. Thank you. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Amen. Zwakala uJesu ephinda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. He was mocked, bazalwane. uJesu. Uyathukwa, uyaspithelwa, uyashawa noma sesesiphambanweni selenga. Kodwa manje ababona ukuthi ubani lo sesiphambanweni. Amen. Ababona ukuthi waye prophet kwefasi uma ethi kumele ukuthi umuntu oyedwa afele konke. Amen. Abaqonda ukuthi kanti kuthiwa uzofela bona ngoba ukuthi kufuna bangene ekhaya ezulwini. Amen. Hallelujah. Amen. Just imagine. Hallelujah. Amen. Sonke sinecala elilodwa. Amen. Siyalenga sonke. Nalona uthi hayi ke uma kuthi uyiyo ke nayo leyehlake. Hayi nathi usuyasehlisa. Amen. Hallelujah. Wasekuyakhumbuleka oyedwa uthi hayi wena awuboni yini ukuthi siyobani la. Sinenkosi yamakhosi la. Amen. Hallelujah. Sizozwa izwi lesibili. Amen. Ngomama, hallelujah. Amen. Esethi, you'll be with me in paradise. Mama, tell amen la Jesu. Oh
Kristu. Amen. Amen. Sizofunda ke mfishane izwi lethu sizothola uLuka 23 verse 43. Egameni kaJesu ngiyacela nifundele ke lona. Siyafunda bazalwane uLuka 23 verse 43. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadisi. Ngiqinisile ngithi namuhla uzokuba nami eparadisi. Lamazwi ashiwo uJesu esesiphambanweni. Uma esesiphambanweni lithi iBhayibheli wayene inswelamoya izigelekeke ezimbili lithi ena kwa-left kwakukhona esinye nakwa-right kwakukhona esinye yena ephakathi kunendawo. Lesi sathi kwa-left samgweleza or samgxeka ngathi ngabe kanjani samkhuluma kabi sameya egameni kaJesu sithi uma uyinkosi yabaJuda ungani ungazikhululi wena ukhulule nathi kunokusiza esibulo ungani lithi iBhayibheli akazange aphendule ngoba kufanele ukuthi uphendule izinto eziphambene. uJesu uyalenza esiphambanweni akaphenduli ukube kwakuyingani uzophendula kodwa uJesu usesiphambanweni akaphenduli izinto eziphambene. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi lathi lethela ka-right lathi Nkosi uzumkhumbule embusweni wakhe. Uthi uJesu ephendula ngoba kusho ukuthi kulesi esinye kwaye kwambuleka ukuthi naku kukhanya sekufikile. Kwambuleka ukuthi sekufikile ukuphila. Nasethi ibona ngoba umuntu akakwazi ukuphila engazibonanga yena. Kufanele umuntu avume yena isono esikuye uzokwazi ukuhamba endleleni. Uthi ke uJesu esesiphendula uthi ngiqinisile ngizoba nawe today namuhla eparadise. Ngiqinisile, that's a promise. Ngiqinisile, that's a promise. Today ngizoba nawe. Uma uvuma isono ulahle konke. Today ngizoba nawe. Akasho uJesu ukuthi usasa noma ngomhlo munye. Uthi today liyonto umnqamlejuku ukuthi namuhla uma uzivuma ushiya ngizoba nawe. Ufikile ukhanya kwafika ukhanya wasezibona lithi incwadi enye kaLuka 15 ekhuluma ngodalidane yelahleko ithi kwafika kuyo ukuthi manje ibona ukuthi ngihlelile ngilambile ekhaya bayasutha. Ufika kumuntu avume isono wabethi uNkulunkulu akwazi ukusebenza ngomuntu esevume yena ukuthi ngiqinisile today ngiqinisile. Yena ichaza kahle enje umusho kodwa lo lithi truly ngiqinisile today ngizoba naye. Uyayivuma yena ngiqinisile today ngizoba nawe eparadise. Monile
uJesu bazalwane kungathi waba ifa before alale afe waba ifa. Ngibuka umuntu wesifazane la njengomhlaba. Ngabuka uJesu engathi ithathela lemoto uthi akangikuzwisele yona Johani wena uzoba ithathana ube yimi. Amen. Emhlabeni. Umhlaba kids. Umhlaba uyanakekela. Umhlaba uyondla. Wavela uMary. uMary bengeyeni uMary bengeyeni baba Johani siyakwazi sonke lokho. Kodwa uJesu uhlanganisa imhlathi angazali. uJesu akanqelanga uJesu akanqelanga uJohana akanqelanga kuJesu. Kodwa uJesu akanqelanga kuMary. Kodwa uJesu yena wanqela kuMary. Uthi uJesu nginamona. Ngibambele yena. Nginakekelele yena. Nginakekelele uMaria. Nawe Maria nginakekelele uJohana. Laba bantu uthi Johana lithi sikaNkulunkulu kusukela ngaleso sikhathi. It's like uJohana uthi ngayithola imfundiso. Ungaze ngayithola imfundiso. Ngokuba njalo ekufeni komuntu ukhona osindayo. Lithi sikaNkulunkulu uJohana wamthatha uMary ngalelo langa. Waya naye ekhaya. Babengakaze bazalwane bavakashelane nje uJesu esaphila. Shobi ngoba bebeyihlobo bebeke bavakashelana. Kodwa okwalelo suku kwase kwabhalwa ngakho emlandweni. Kusho ukuthi kwakubalulekile. Haleluya. uJohana kusukela ngalelo langa wamthatha uMary wahamba naye waya ekhaya. Uthi ngayithola imfundiso ngizoyinakekela. Imfundiso iyanakekela naye izokunakekela. Ayibona uNkosi. Ungazathi nje uMary khona inkonzo akayeyenza lapha kaJohana. Mhlawumbe wayemthandazela nje ukuthi ivangeli lakhe liqhubeke lingami. Angazi ukuthi uMary wayeyokwenzani kaJohana. Kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi kungani ethi mnakekele. Esho ngoJesu indodana yakhe athi nakunyoma nina nayi indodana. Ayibona uNkosi. Ofumene indodana bazalwane ufumene ukuphila. Ayibona uNkosi engcwele kuthi no 5 minutes ilolo izwi kaNkulunkulu ebenginikwelena ukuthi ngilishere phakathi kwenu egameni likaJesu. Amen. Amen. Sizozwa izwi lesine. Haleluya. Ngomama uXimba. Amen. Haleluya egameni likaJesu. Mina ngiyazi. Ngiyazi khona.
Hallelujah. Wavele kwalahleka i-appetite Nkosi yami. Athi yo, manje sengithi ngathi nasi lesithi kukhona. Hallelujah. Ayikhona ukula bangcwele le nkonzo. Hallelujah. Kodwa ngokusizwa uNkulunkulu siyamethemba. Hallelujah. Bangcwele sizoya kuMatthew 27 verse 46. Hallelujah. Oseyitholile nje ngicela nje ayithi nje 1-2-1-2. Hallelujah. Matthew 27 verse 46. Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabakthana, okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Amen. Hallelujah. Eloi, Eloi, lama sabakthana. Hallelujah. Uma lihunyushwa lithini bangcwele ngokuthi uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? Hallelujah. Lelizwi leli ulisho uJesu ngehora lomthandazo. Hallelujah. Okwangukuthi wafikelwa yihora lomthandazo esesiphambanweni. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Esiphambanweni uJesu, hallelujah, uzwakala esho lamazwi. Hallelujah. uJesu labangcwele kunento engimangazayo. Hallelujah. uJesu wavusa uLazaro. Hallelujah. Mathandaza uthi Baba. Hallelujah. Ungizwa njalo. Hallelujah. Emhlebeni sinkwa uthi Baba, ngiyabonga bengazi. Hallelujah. Ngoba nasibuzwa bangcwele ethandaza uthandaziso kwabantu. Hallelujah. Umthandazo wakhe uyabona umuntu uyakhuluma nomzali wakhe kwase kuyinomthandazo loyo. Hallelujah. Uthi Baba ngoba baba wakhe wayine relationship naye. Hallelujah. So umethi Baba noJesu relationship yakhe noBaba ayisekho kahle. Hallelujah. For the first time bangcwele ngizwe isimanga. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu wami. Hallelujah. Uyishiyelani na? Hallelujah. Manje uJesu lamazwi uwashe esesiphambanweni. Hallelujah. Bonke ububi, zonke izono bangcwele zikuyena. Hallelujah. Izinto abangazenzanga bangcwele, imkhuba yabantu. Hallelujah. Akangayenzanga yonke esinamathele kuyena. Hallelujah. uNkulunkulu mambheke esesiphambanweni bangcwele. Hallelujah. Akasaboni indodana. Hallelujah. Kodwa usebona icala. Hallelujah. Ubona izono zezwe. Hallelujah. Ubona izono zabantu. Hallelujah. Usibona kuyena. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wamflathela bangcwele. Hallelujah. Uma semflathela uzwakala esesho bangcwele ethi uNkulunkulu. Hallelujah. Akathi Baba ngoba sekubreake le relationship le. Hallelujah. Ngoba isono bangcwele siyamhlukanisa umuntu noNkulunkulu. Hallelujah. Lawo uJesu ephendula umuntu bangcwele oyisoni. Hallelujah. Ngoba isono kwakuyimina nawe kahle kahle izono zethu ezasithethelelwa. Hallelujah. uNkulunkulu mesemflathele bangcwele uzwakala esho bangcwele ukuthi uNkulunkulu wami ushiyelani. Hallelujah. Umuntu bangcwele uzalelwe esonweni. Hallelujah. So uma izono zabekwa zonke bangcwele kubuyena ukuthi thina umemeka izono kuyena ngoba kuyena ukuthi thina asifihlele ihlazo lethu. Hallelujah. Bangcwele wakhala wathatha icala ukuze mina nawe sisindiswe. Hallelujah. Thina bangcwele sasisecourt. Hallelujah. Yena wafika waba ummeli. Hallelujah. Thina bangcwele sasama criminals. Hallelujah. Wafika yena waba icriminal. Hallelujah. Saphuma bangcwele discharge nje kalula kanjalo. Hallelujah. Ngenxa yami nawe. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, ikona
ngobaba. Ngibingelela obaba bonke, ngibingelela omama bonke, abasha bonke, Sunday school, teenagers in Jesus' name. Amen. Omika phambi kwenu umama uNkosi umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Hallelujah. Sizothola incwadi yethu ke John chapter 19 verse 28. John chapter 19 verse 28. Cela nifundele. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwalisekile wathi ngomile. Cela uphindele. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Hallelujah. In my version, ifundeka kanje. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, I thirst. Hallelujah. Amazwi lawa esiwatholayo uJesu ethi ngomile. Wayengeke washo engakazi ukuthi impela this mission is accomplished. It is through uNkulunkulu owamenza ukuthi abone ukuthi, you know what, my son, le mission oyethelela emhlabeni, it is done. Hallelujah. Agcini lapho nokuthi imbhalo ifezeke. Hallelujah. Hallelujah. Uma isifezekile usethi ngomile. With these words, when he says, I thirst, uthi womele mina nawe ukuba sifumane nokuphila okubona phakathi.
likaJesu. Noma ungathi hayi mina phela ngingumfelokazi. Kodwa uzothi umfelokazi waseZarafati wena umfelokazi onjani kunami. Haleluya egameni likaJesu. Amen. Yiza kuJesu nawe uzosindiswa. Amen egameni likaJesu. Ngoba inkonzo iphelelisiwe egameni elihle likaJesu. Sizozwa elesithupha. Amen ilizwi uJesu alishwe esiphambanweni ngoba umthelezi. Amen. Uyakasimula teenager egameni lenkosi. Ngiyakholwa abangcwele sindisiwe, ngiyamthanda uJesu. Wethembakele empilweni yami izikhathi zonke. And kusenhlizweni yami ukuthi akukho omunye engiyobuye ngimazi ngaphandle kaJesu. Haleluya. Ngoba uyisebenzile impilo yethu kuzobe namhlanje. Haleluya. Izwe sizofunda abangcwele itholakala uJohane chapter 19 verse 8. Uwakasimula wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Wakasimula esalamukele ivinika. Haleluya. Amen. Uma uJesu esalamukele ivinika, kunenkonzo uJesu bangcwele asenzele yona. Sukele ekuqaleni kwivesi elifundiwe athi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo.
Yabona lenkonzo uJesu asenzele yona abangcwele. Kuze kufike la athi khona kufeziwe. uJesu ngimbona abangcwele angakhulumi ngaye. Kepha athi baba bathethelele. Kodwa kushaywa yena. Ukulinyazwa yena. Kepha yena akakhulumi ngaye. Ukuba baba bayangilimaza labantu. Kepha uthi baba bathethelele. Ngokuba bakwazi abakwenza. Hallelujah. Nalapha uJesu uthi kufeziwe ngoba abangcwele asiqali phansi inkonzo kepha siqhuba yona leyo nkonzo eseyafeza. Asizukhonza ngendlela yethu, asizukhonza ngokufuna kwethu, ngokuba vele inkonzo ifeziwe. Inkonzo siqhubeka nayo abangcwele, inkonzo yafezwa. Hallelujah. Thina bazalwane sizofuna ukukhonza uNkulunkulu kungathi ukwenza umsebenzi ongaphelelanga. Kanti inkonzo ifeziwe. Kufeziwe ngesiphambano okwethu ukufulfila izwi kaJesu. Athi ngithandayo ngokugcina imiyalo yami nemiyalo yami ihlale kuye. Kuye ongithandayo. Athi akekho yoza ngaphandle kwakho. Uthi mina ngisako neqiniso akekho yoza kimi. Akuna-shortcut eza kuJesu. Isizathu inkonzo ifeziwe. Hallelujah. Inkonzo ifeziwe bazalwane. Awuzukumkhonza uNkulunkulu ngendlela othanda ngayo. Asifezi wena lapha. Sizofenza inkonzo kaJesu. Siphathisiwe kuJesu. Ukuba siphathe kahle. Ungadlali ngaleli vangeli. Hallelujah. Inkonzo ifeziwe bazalwane. Emva kwalokho wafa. Abangasaphili. Wafa. Ngoba seyifezile inkonzo. Wafika kumama. Hallelujah. Izwe shumele ngakho. Bazalwane. Akusuka umsebenzi esiqalayo lo. Bantu abasha. Aliqali umsebenzi. Leli vangeli lidala. Leli vangeli lidala. Lifeziwe. Wena uhamba naye. Uthini uJesu? Utafuna uhamba nawe. Bakazidele. Athabathe isiphambano sakhe. Akulandele. Ulandele. Ngeke umlandele ungasithabathanga isiphambano. Lesi sikhuluma ngaso namhlanje. Umsebenzi ufeziwe egameni likaJesu.
abashumayeli bonke nomama egameni likaJesu ibandla lenkosi lonke insizwa neyintombi haleluya nabathengwa ngegazi amen haleluya wayeseshayile bantwana amen lithi iBhayibheli ezandleni zakhe kwakunamanxeba ey'fikile haleluya ekhanda lakhe kwakunomqhele wameva amen emzimbeni wayeshayiwe haleluya intenzeka labazalwane konke asekwenzakele amen useshayile haleluya wabethelwe emthini amen konke asekwenzekile usefakazile washo wathi baba ungishiyela amen abafundi bakhe bamshiyile amen uyise umshiyile amen inkonzo imibhalo ifezekile yonke into yenzakele amen sekusente yodwa naye sekhona akusekho kunye akwenza sekuphelele kukaKristu sekutala inkonzo kababa usomama haleluya bamba sekwenzeke konke bazalwane fundeleni masinyane Luke chapter 23:46 Una mano
ugcine izwi lenyoka ebanangozayo. Hallelujah. Nangu Kristu waseNazaretha. Yena ubekete yodwa umyalo baba. Hallelujah. Nomyalo ngikuthole kuBaba. Amen. Washo njalo bafazi lemthembeni ningalimikisa phansi. Amen. Ngoba nomyalo ngikuthole kuBaba. Uma ngabe nomyalo ukuthi kuBaba sengimi nawo. Sengikwenzile konke manje sekusele yena. Amen. Ithi iBhayibheli wakho Kristu waba mnyama emhlabeni. Amen. Semhlala phansi. Ithi iBhayibheli ababefile bese kuthina belungile bavuswa. Hallelujah. Why bavuswa? Lokho fire ubambizi kaBaba. Hallelujah. Niyaphila noma befile kuyaphila. Bayeza babevuswa. Nawo ngavuswa namhlanje. Nawo ngavuswa. Amen. Namhlanje saphila. Ngavuswa. Yebo inyokendala. Yayisenkingeni. Ngoba ngegreed. Lalalani bazalwane. uJesu phambanweni. Ngapha sengokugcina bekezelani ngokugcina. Akekho umuntu. Kodwa izwa kahle. Izwa kahle. Akekho umuntu. Ngokugcina. Hallelujah. Yayifuza inkosi. Eyisibalo nesiphethe. Libonge igama lenkosi. Ngapha kwaKristu kwakunesitelesi. Nangapha kunesitelesi. Hallelujah. Ukufa kwabukwathai. Namhlanje bathola namhlanje. 3 at the same time. Get 3 ukuthi nyabathola bonke. Amen. Uma kuyikhona kunendoda ngaphambanweni. Amen. Ifile ukufa. Manje ukufa kwayo ayinakala. Wathi njambamba ukufa ufuna isono wakasithola isono. Hallelujah. Wathola umyalo kaKristu. Amen. Wathi umyalo ngiwuthole kuBaba. Ingaphi ukufa ngaleso sikhathi lathatha dosikuko. Abaku